Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kafela Motseba aka Mr. Cool himself. Welcome to the conversation with Ntariana at Katlego Mula Network. Namhlanje ke ngihamba nezinye izinja bafethu esiphuma phansi kwamanzi mara siphile emhlabeni ama-Dracula nama-Anaconda. Bane-beef ekumele bayilungise. Yabona lo munye ashise ungashiki kakhulu nyazi ihlulaka wo. Iqolelo Soweto. Okay bafethu. So bafethu, don't forget to like and subscribe and leave your comment down below. Uthi Soweto Siketo, and make sure you click on your membership button. Ngisasho at Katlego Mula Network bafethu. So ngihamba nalo cause wami ngapha. Yo man, it's your boy Ntariana. Ngiyacaba Katlego, yes sir. So it's yonke. Okay, mina uye lo mfana semalini ebuthetheni nasebugebengeni gape ngamafoni alunyiwe emuva and le phone elunywa eshutha la eyam. Awusabathi hlogela Soweto yonke. Ne. Fede Ntariana uthi ngibizeleni la. Ungangitsheli ukuthi kunalentwana. Kalentwana ngibiza uma100. Yona uma meter vele ivara mara ngangibongitshela public. Kwenzakalini kahle? Ithi kutshele. Yeah. Ngicela umtshele please. Okay. Angifuni ukulwa nabantu. Angithola for imina ama-agents angifakile esinkweni mntana kithi lapho ngiyabonga asabahleli wena uhlogele asabahleli uhlogele ayisho Ntariana nangifakile shem nawe angifakile Sazofaka hayi nasazofaka yeah nawe Ntariana ngikufakile yes sifakene singathi mara wena ubig yabo wena ubig ekugcineni ngiyakuthola cela ubo retrograde. Okay, ngizoba retrograde sure ngoba le kwabo ba-testa kune-flop yayo abona le flop la yini yabo bafuna ukubona ukuthi uyakwazi ukuba ne-pick-up line na abanye bayadlala yabo and akusinto yokudlala sifuna ukubona ezi-out ukuthi uyakwazi ukushela ungasebenzisi imaterial ize kwabo ba-testa into mina ngiyibona ngakhona njengoba engidayishowile sure ngiyangithola wayihamba ibanga ngoba ngi-understande igama. Yes sir. Awusabahle hlogela Soweto yonke. So mkhozi wami ngifuna ngapha uCladi naye ashaye yang intro yakhe yabo. Okay. But I did say my name is Ntariana one way. Yes Katlego. Yes so it's Kafela ya Mitsi. Ntariana. Yeah, that's my name dog. No Katlego. Igama lami Manje mina nawe sishela No, unegama lakho unegama lami mina nguNtariana. Ntariana. I didn't know, but I'm Ntariana. Mina Ntariana Mula, Katlego Ntariana Mula. Mina nguNtariana Katlego Mula. So it's abantu bayakhala ngalentwana. Hayi lami ngathi ngizokhala ngalentwana. Abantu ngalentwana. Bantu bayarila iwena. So eyangibhayo yabo. Uyonke uke weza vele showini. So siyazi ukuthi ubuyava. So eyangibhayo ukuthi wena ubuyava and uploma vano. Okay, me free to actually ngikhulele khona la eDiepkloof yanswela like there was I grew up here. Ngahamba like grade 3 and then I moved to like Freedom Park. Yeah, now I live in Freedom Park and so like yeah. Oh, why you stubborn? How am I stubborn? Letwala le phele i-made of approach hayi ayinalanga lonke kulahle lento yeni manje ibonile lento engichaphisa yona unexpected. Oh ngwana ligwegwe buningi ngwana ligwegwe yo sicabangele nabantwana phela uzongitshela sakwi-future manje yangithola i-foundation e-future seyikhona la eMzansi akuliwanga si-right siphila kamnandi nosakwi-future kufuneka kubonakala ibhamu zasemzansi abantwana bahle abayenziwe ngeSunday ungajabwanga alisabathelele unalehlohela Soweto yonke so mkhozi wami uze kanjani ngale content like before this uyenze wena le content uyenzayo? Obviously, what happened? What happened, boy? I noticed how amachita actor kanjani abokelima bangekho. They be like, mina nje amnyabamba. Mina lesibaba ngifuna ukusinyoba. Marukelima kala dog they become sebenze hot man no yabo. So I was like, man right ngenzi content kanje. Kokuqala bengidlala, but it happened ukuthi ya trend like TikTok. And I was like, man, let me do it over and ahleza trend. Yeah, I ran with it. No Facebook dog. Yeah. No Facebook. No TikTok. Hayi TikTok mina yimi ngibaba TikTok. Ngibona le nto noma appetite ubonile. Ya ngiyakuyo. Kodwa thina appetite. Yeah, ngibamba appetite ngabamba ngibamba ntona bhayi. Maka trend ayika appetite yimi. UJomo. Mina ngilandela appetite. But appetite unemandi. Amahlanya alandelayo. Mina ngithi appetite unemandi. Bheka ama numbers wami akhuphuka kanjani. Yonke. But the most trending one it was ile yaka yazile angiseko. Which Le uCasper responda kuyo. Oh ayihamba kuma million. 3 million something. Yeah, phela le catch yeah. Mara ngeke ayiphinde.
Kahle ufuna ukugcina. Mangigcina obvious Mamela next. I want to put you on a blind date mfana. Into engibongayo yabona. Thank you. Ngiyadeserve South Africa nani manje ngafuni niyeke. Yonke as South Africa as a whole. Niboneni South Africa is watching boy. Even people Cape Town babukele. Mina ngikhala ngomisi yonke. Yilo yamntwana. Mntwana lo ya. Imisi yonke. Yeah, Ngiyadeserve lo mntwana shem. Buelish. Yo. So, and she was talking about you the whole time, boy. Me too. Indaba manje besingana connect. Angitariana katholakala. Namanje mina ngena kanjani. Yazi apha bokusho yazi bekumele ngenzele kuphi la kwa testing. Bekumele ne room. Abezoba deadly. Yeah. Phela bese mara nomntana beka ngazophuma. Guys, sengifuna ngenzane kwa testing half naked. Yo. Ngisel. Kanjani? Lapho ke aboke abashaye bra bashaye ama green beans. Ngisel. Sina machiti yazi mfana ushaye short ngisel. Antona ngendaba nama green beans. Endoda phela kanjalo bazothi senze in the hub yamantombazana. Sasha. Azafuna ukutrenda ngathi. And yazi ama green beans. Nyawazi. Akunaphoyisa elishanje nge-green beans. Amavele abahluphi mara bona bayahlupha. Mara yona ishayo ungasabi. Siyenze yeah. Kwa testing half naked edition. So kuzobe kwenzakalani lapho? Shoot you guys are half naked. Ngiyokubuza how often you talk to your hands. If akacoma shoot ngiyomshaya. Mangacoma ngizomshaya. Akuthi human trafficking or ngithengisa umzimba or agreement. Agreement. Akusebenzisa ama-choice omhlaba lapho imoto imali or Well, Wafet, there's something I want to say. A lot of people think government testing is staged. You one of the people ngaba interview. Please talk. Nawe ngak interview. Same mntwana. Angilethele umntwana omncane. Same girl mara wena ish. Mina uthenge Phela imdala. wena uzongitshela wena umdala uthi ufuna ama-room ozoba unceda ngama-room. Yena umncane and vele bese ngikhulumile vele. But bafetha nisikhulumelene esikwaba testing staged. No. Thank you. Lo muntu kulanda off guard. Mina ngilande ungalinga umbulise lo muntu. Mina bengisema groundini ubonile. Ngisema groundini sorry makubuhlungu. Awaliletha. And walifihla le. Mara Tarian, how do you feel like kumacala kumtholile namtholanga? No, hayi ukuthi mina ngimtholanga, mina ngalena. Mina ngimtshelile sasuka ukuthi nginomuntu and asilingani yena osase high school icabanga mina mele ngistress. But don't you feel like you need fresh blood kancane? No. Don't you feel like cabanga ukuthi udinga like fresh blood kancane? Ubheka abantu bama fresh blood babangena banjani? Let him join, join. Yeah, join. Come join boy. Join ayi Ningambeki phambi kwami bazothi inhloko zezapha. Amletheni ngadayi. Angali cousin yami yakude. Makamlethele ngadayi. Yasho. Sengithe. Emntwana boy. Hayi manje uzuyasibula iziphethe iflu. Kuleza ngazami always clean. Uzwile bathi mfethu yeah guys, one of the victims and a guy too. The first one le mntana nikamhleka lo ekhalad. The second one athi ucabangela iTikTok. Balwa dog. Avele ngicabangela iCountry yonkana. When you are bafitha kana mic lo muntu. Ake keep your face mask on ana mic. Yeah, izobamba konke kicks. Ne. I say nifila kanjani ngale ngwenya manje? But how do you feel bafitha about South Africa? Whoa. South Africa akusi cousin yami ne gents. Akusi cousin yami. Nani manje ngafuna ineke ngoba ngiyazi. Niyeza kuma comments. Niyeza. Mara cisha fana ukuthi like yabona niyafana yazi. Ukuthi like ncane. Futhi iPhone 15 ne16. What a pa. Techno. Yo. Ngadala bro. Phela wena Jomo mophethe ikhanda uyayiphuza igrandpa ye1 eniyayiphandisha. Mamela angiphuza igrandpa ngiphuza igrandma. Okay. Ngiyalungisa. Sorry. Bayiniyalo. I know just ilete. Mara umuntu kumele ngabe namngena na. Hayi yena uzotholakala she. Bafethi mamela. Lo uncede ukuthi ugeza namanzi ebhodo. Yabona le complexion yamnikeza. Wena yashawa.
Ya file tivoli. Mara wena ngathi ulisha ngoba usoba ama-prison Aleva skom lebone chef Tarian no chef wena ngathi ukhulele ebhakati ngathi ukhulele amaphoyisa namatwana bama-prison wala ngathi awudlalanga enough esitradini wena ngathi ke wahlanya waphola waphinde wahlanya futhi excuse wena ngathi uhlanye kayi-3 waphola kayi-2 manje usa-recover na ungahleki kakhulu uzoba mponga Jomo ungahleki kakhulu uzoba mponga so bafethu asitokeni kancane gents vele sisoma sesiphelele gents phela ningamind into sisazozenze Ayibo athi ngibe movie kayi-3 so bafethu okay asifune showini asisasela mara gents asithonda ukuzibamba okay sikanje mina yazi bengicabanga lento egwaba test uyidonse like a state like maybe content no boy no Ayibo nah but mamela ne okay mamela ne mina yazi kwenzale ngiyacava dog what I've learned in life ne boy yeah there's things you don't know yeah awazi ukuthi umuntu ngilayenza but you do it but I don't think I'm the one who brought cover about this thing other people call it raise like how good is your raise yabo but it's different. It's like ngizoza going into bro you got raised right so ngizokutshela uchair mina I don't mina ngifakile umoya boy ngifakile umoya na usithembi cothe awazi sinzoletha uchair anithi uzana tatazele na uchi but mara umbizele lo mntwana ngamshela fast wabonisa ukuthi ngithungele phezulu kwamantombazane mina zalo ungabika mina umntwana semshadweni mina lo mntwana ngimtshele sasuka ukuthi nginomuntu and emncane for mina so mara kunalesisho lesesithi bathi labo esikhule nabo akusabethu abethu abakazalwa manje sebazaliwe yababalekela that's a bar. So ebafethu asitoteni kancane ngeculture yabona because sonke sikuculture whereby siyajiva siyabomnandeni dala ngagcina ngale episode Jomo dala ngagcina ngale episode yabo ngapha ngiphethe awuthama ugwaba bejiva njalo and la ukhona wena expect ukuthi ube nentombazane. That's the funny part. Bro, if like everywhere I go, hey bro, where the nanas bakupha again mara you see yabona into enkinyane they always say that mara we kelma bala dog babheka le hayi kimi there was no mina phela yokuqala ngiphasile ndiphase indlulelwe ama distinction ay7 yami besides ukuthi ingaze phase mina vele ngikhaphi labantwana vele yabo amarona ubakho reject kayi2 mina phindaba ngisho bangangireject uma vele uyangisaba wena keep mask indaba bakazwakala lalela ngahle ngivula amadlebe omababo bangisaba wena ngisho ngangireject ngisho ngibona emgwaqeni uyena chom otherwise sokudla seyikhulumile indoda enkulu kana yini body count yakho yeah body count yakho ngicela ningasangibuzi ngoba ama question akubhabhaya amfore ngimoshele into elungile kanjani asabahlele lona letlohela mina le question angijump body count nithi angijumpe why mina you won't believe mine mara sikhuluma wena ngana yakho body count yakho boy ngiyakhanda ngiyakhanda I think angekhanda body count yakhe ngonuthi nini okay shoot is boma since January to know is month S4 shoot isibheke lapho boma 7,000 nami ngicabanga kanjani 9 I am here you see my one boy I'm gonna be honest I'm gonna be honest my one is 1 hayi wena bafethu bheka I had 6 no kilo 1 then after I've been celibate and so I'm celibate now and so focusing on me and so so no angishayi no focusing kimi yabo awushayo focus kuwo so now I'm in store for now I'm not getting any hands and so but say okay I see no I see abantu abaningi they like
Ukwa bathi stamina Simona Shele. Bro, can I tell you something? You can't ask the coach to play soccer. Yo! Sekaqedile alisabahle tlogela. So the word of the day. Ngicela uphinde the word of the day. You can't ask the coach to play soccer. Yo! Awusabahle Tlogela. sawetha yo. Yo, bafethu, so don't forget to like and subscribe. Yeah, iphelile video. Ayikapheli, advert. You know. So bafethu, don't forget to like Moya. and subscribe and leave your comment down below to Soweto Security and make sure bafethu you click on the membership button to become a member and get exclusive content. Cabanga ubone le content le abantu abaningi bangayiboni. So it's @Katlego Mula Network. So manje sithi Okay, bafethu ngine question. Oh, before the question angithi manje sithi kanti LVP. Phela ngifuna uke. Ngicela uke toilet. Phela uJomo ufike washisa la studio. Yashisa amadoda. Okay, before go to the question. Nah, I wanted to ask Bafethu, so what's the highest would you spend on a cherry? Like on a date? Like the highest ongayikhipha imali. Okay, ngicale ngawo ya. Ngami. Mina if you get medium straight. Okay, your hand straight down. Mina medium yonke. No, what is the highest you've spent with? Oh, highest cherry ngingajola. Ungasicambila man. Angitshela iVal bafethu ngingajola nenye cherry. The highest asithi 7,000. Kama mpela cause sale saphuma sa Durban. Uyambuza uyemphendula. Kama mpela sale sa we not at KZN. bafethu ngisale sa Durban sathola indawo resort sadlala lento lezi ubheke ku IGM isikhona. Bekakheleza noNkosi Johnson lo muntu nami. Mase ubedala sikhona. What is the highest? Oh mina wazomna ukutshela nje ami. Mina mfana ngizokutshela eva 2000 iphaya. Sesila konya. Ani 1000 ephaya. Phela uzokutshela yabo uzokutshela umuntu osifazana uzokutshela. Imedia yakho yamampela icela imali and ayithila mbili. No, mina le phone la ithila mbili. Mina lebe ngisipendele yami. Wazamna ukutshela. Intombazane ikuthandayo. Angeke icela imali. Sesila konya. Yeah. Azway. Uthanda wena akathanda imali yakho. Yeah. Ngithola. Manje lokucela imali uyakuyuza. Exactly. Yeah. Maye wena bakuyuzile. No, bekimedium. Yena ujola kanjani? 7,000. Phela uzongitshela abantu bajola le bajola ngakho. Yeah. Angithi bheka bafethu uthandwa lingani nomphanda wafana. No, ngidlisa 7,000. Yeah. Ngiyedebe. Ngizongitshela. Phela nalo kushuthi ikhekhe lakho nabeliza nge-tray. Mamela exclusive. Amajaha yeah, le mntana ubreak yini yo amastito awusabathi ukuphi lo ke weshi now RIP yo fuck you understand manje 8 akihlangane nale ama 2000 avela bhoda ihlanganise le 8 ama 2000 nale avela bhoda why ushesha bhoda ze 7,000 awusabathelelo Soweto Katlego Mula Network dile amashashaza lawa dangerous no accident ngiyadlala sorry no ntwana family yakhe bafethu sorry bafethu ashona ngeaccident eyo 7,000 okay bafethu yes let's say cut okay no we don't cut RIP to her. Diana name drop. Nah. RIP to her. Family yakhe yangazi. How old was she? Makaphola. Amfana ungasayifeka ngoba phela manje sengizokabheka esithandana protection yami. But are you Ukraine? Ukraine mara le ncusi bengincane. Yabo le ncusi la ifana nencusi lengijola nayo no. Yeah. You understand like ila mancusi ile chile support. But if you had a chance to bring her back ungameka lo manje. Yeah, khuluma sishashaya. Ngokushashaya. Amanye impithu yami ongazephendula ungazebuza imibuzo eso. Uyabona and manje ngabubuza mina le mibuzo. Yena akajoli mara ujolisa abantu. No, like no, yabona lo manje umoji. No. Okay, ba nomoya. Almost. But the family is watching. Ujomo ushaya sponsor sami samadanko gents ayikabi sengibhekile kakhulu asabathe tlogela. Dana man. Yeah, okay. Indaba uJobe what's this step? Yeah. Bothini kwathi. Okay, who was more prettier? Khuluma manje. The family is watching, ne? Yeah. Ne, bathi muku umntwaneni. Bathi who's more pretty? Azange bathi who's pretty or ugly. Okay, I feel. Pretty ugly. Wasingebeki ngesikhathi ukuthi ubani obabayo ubani ongababi. Yeah, ubani obabayo ubani ongababi. Manje yabona kill or smash. Okay, mina ngathi draw. Mina ngathi draw. Ayikho draw, idabi phela lokhuluma Chiefs nePirates. Ayikho idabi bamachiri. Ikhona.
yabona ukubamba amathera ashisayo ayi2 funeka umlwele mina ngilwela uTariyana wena ulwe uyalaha okay, let's talk about mina ngijampeli what's happening, what's your relationship status now? No, I know sesabheda ngithi since kunalo yamntwana lo akugwaba aba test yabona everyone la deeply fofona ukumbona yabo ngizomlauncha nge26 na nge20 ngizomlauncha like us 26 27 ngibhukiwe Thank you to who? Thank you to the Prada. Yonke naye mahlangene i8 akudala. Le8 ama 2000 mahlangene. Manje lo igama lakhe licala ngophi indaba ngifuna ukuname drop. Nayiqeda kanjani? Leyo P, leyo P phela azozokutshela. Leyo P ne kunabantu abafreelancer, kunama-freelancer yabona. Phela ndo angithi sesikhuluma isimanje manje kunama influencer, kunabantu abafreelancer yabo. There's a comment ethi wena usebenzisa umuthi ukuthi uthola ukugena. Bathi isikwemba sifambe insena shila abaphapusta kokwana alisabahle hlogela sawethe yonke ngizwile lapho abazongitshela impumpu ukuthi ngicela ukuthini isikwemba sifambe wena liyasicabha wena ushano bani wenzalani kuwe uyatsho enhle kunomuntu uyatshola but ngingitshela igama leCherian unaholwa ngathi umtsholo fana boma 1 year uyapetha umthithele akushuthi kuthandela wena umthithele kangaki ngithandela yena no mina ngifuna ukwazi ukuthi umthithele kangaki because sazokuningi thina kule 1 year manje ukupula ikanso ngisemakhaya ekhasi maye amthemba doc baye yena ngitsentombazane amthemba uCherako angithemba intombazane ungathembe intombazane athemba uCherako mina ngitholi mina ngiyamthemba wena wakho vele obvious ngimthemba yena one past trauma mfana ngepast trauma enzima ngaba sicocela ngayo kwenzakalani mina ngifuna ukwazi sometimes ngifuna ukwazini ukuthi into moya esabu isabelani phela kuyana ngomuntu phela bazokutshela abantu uphethe awusifani yabo manje thina amantombazana asiwasafi yabo ngithola emergency noma ngabe iphone 2 minutes nap sizobuya hayi ngivale umnyango tana what happens to your past relationship sifuna ukuzwa le past manje ampethu eValentine ezomecala ngibuye esikele ngiphathele imbali ngasekhaya awu mayehla mangehla mfethu ngibuya esikele mfethu iCheriami ngithi ngehle passage ngifice mina ngomunye umjida la iyongena emotweni umshaye quick yongena emotweni yayo macala engama macala ngabuya lezinto engiyiphethe shuthi mina ngiwest imali fanele ngithenga ukudla kwasekhaya mfethu ngithenga yonke lento le ngizothengela umuntu oyongifebela cabanga so from there awathemba amantombazane wemanje angithembi mara don't you think uye mfana amantombazane kana nawe uzocompare nomuntu onemoto and unekhanda lemoto Tariyana uqalele nawe Tariyana it's a show you can't treat your guests like this ale usile azwaye bangazi ukuthi sajola asikazi saphuza sonke uyangithola lana ehle umuntu o dangerous la kubo bonke yimi nabo bangafuni mabayeke asengiyasho baya docket lami le dangerous asekeleni into ezibhala ya noma ngakhumula imask singabheka nama comment e video ethethu ukuposta manje mina yimi ngitrendayo yeah okay bafethu sikhulume ngekhaya okay noma ngavala umlomo ngitrendayo la yabona mina mfethu hayi bathi ngisebenzisa umuthi ivala yazi uJomo uyathwaba ukhuluma ukuthi uyicho amantombazane mina kudala ngiphula inhliziyo mina sengijola ngengqondo hayi ngenhliziyo alisabahlele lona lihlohele bayithatha nalongqondo akunandaba ingqondo baba iyakhohlwa inhliziyo baba ipholi yo ihlala iphukile yo mamcala umbheka and ujola nomngane wakho yo I don't know what been through the west mina ngihlala eDeeploaf ekugcineni emalini ebuthatheni nasebugebengu ngisowethe yonke yes so bafethu asikhulume eDeeploaf before sikhulume eDeeploaf capital city yePiano ngiyinto ngifuna singene kuPiano yawo before ngisho kanjani bheka before singena kuyo ne why cherry zethu mangaphandanga Adamink SNK between zone 5 extreme zone 5 anyway nalo wakho bomkhiphe umise Durban no maye kwenzala next time ngana mali mobi ushonile uzofuna the same ushonile yo lentwana le ushonile yabona hayi lentwana yabona can I forget it's life it's life loya uhambe so asenzeni kanje bafethu
ngibone ubani lo manje ungamkhiphi umisi eDurban siya makabuyi seTurkey manje ushayela Lion King makabuyi eTurkey seTurkey ukhipha nani manje umjola ngama-video call something one thing about girls boy angakutshela ukuthi uyavava awazi ukuthi ukhitshwa yini out mntana nje to me I'm gonna tell I'm gonna be honest with you to me now fit some the cover test I'm friends with a lot of hands ugela ngajola nawe akushasha athi yazini mina ngiye Cape Town kwamele kune shoot eCape Town kwamele ngiye kuyo yangithwa kune shoot kwamele ngiye kuyo or something kanti ukhitshwa enye out so ukuthi wena ugelo wakho now is speak kunama Nigerian Katina Nigerian fun it's live there's nothing wrong with it akho wrong with it Fethu Nigerian basuka naye la eSouth Africa bamisetheki bamshaya ngebhandi no bamjindela mara bafethu mina bamshaya ngebhandi koraba bafethu clear for ichera miva enge theater bafethu ayenzi lezo zinto ngiyakutshele mfethu mara ngihamba yimi ngimdala umkhapha ngunathi la emzansi manje se ukaright usunathi emzansi leso ungajuli bakwenza take ugcwela take mfana it's a country for sex no bafethu if le out le umngane wakho mchange ayikho right me I'm gonna tell you the truth babukala mfana no you speak bamgibela man no yes the outfit senya understand wayengajoli ngicela ngikhuza ngayo senya understand mina wayengajoli so bafethu asingene ku piano ke relax why you change indaba then bamgibela there's nothing nayo wami emhlabeni mamela ne leso ungajoli have money can I tell you something yeah you can have money you can be the most handsome you can be the smartest angazi mabakudlela badlela boy beka uSteve Harvey wamdlela uCherry yomdlela umfazi uyu umuntu engasipha ama dating advices mara bamdlela umfazi kadlelwana baye badlela wena mina baba ke never mamela okay I'll say uhlala Freedom Park first thing location yakhe is wrong kunamazoza abaya la ama cashback kanyotshwana mamela awunayi Freedom Park nishaya cashback emakhuleni cashback yasemakhuleni yabona ukuthi mina kuba isha fast phela akuna ubengenayo lapha neBolt Freedom Park mamela lapha yanelinye ikasi baba zonke angiphinga mama ngade abazokuhlaba phela kucula amazothi mina abayicabangayo umuntu emntwini alisabahlelelo na mamela dog mamela mina nami no ngalafiso ikezi mamela boy wena okho undlela evaka position yo bamthatha like us bamthatha ngemoto I mean like us ngina10 abangithathele yona ngemoto yo tell of the best after mamela mina on my side ngithi I've never seen angifebela but obvious maybe it happens mara akaze ngayibona in my life I'm not experienced such mara maybe it's obvious ngine bangidlela mara I'm not aware yangithola body mara ngokuya makhoya ngicanga ukuthi wonke ugela cheater yiko ngachita hayi for nami ngivumelana naye so mangafuni uyeke nabafana bonke bayacheater yiko ngachita baboza ngitshele akekho umfana ongacheat mfana uzokutshela unokubona itype yakho ungene uhamba ngisho something about mina mfethu uzokutshela mangene bamponya ngeke ngihlale ngababa 1 phela sithi ngitrenda so asibe personal yeah amfethu akekho umuntu personal throw any stone ngisho nabo mama wakho uyasha abantu abadala basadlelana banoshukela okay yeah fail they almost said that but ngiyacanga mfisi nasihlonipha nabantu abadala ngoba nabo bazebukela abazali bethu yeah mara and then mina ngifuna ukufaka into mina ngibukela abantwana yabo ezinye izinto vaya inhlamba or something kufanele nizivala yabo nginga ukuthi phela mina ngiphuphile engcosini ngithola ngicela please cela why nje yonke amagama ongakhuluma nawe zona ama metaphor slim ama metaphor yes even la mina nguyonke ngizalele ebhara bangiletha ngeenyawo kanti ngizalele la eliseni bamletha ke yes I have a question for you now but it's a question for Nina I need to know the topic is
angithola uchitelana nani angithola yabo yeah so bafethu mina I have a question so no if kwazi umchita no ugaya a blank check okanye mark athi write any amount you want utsakushaye ungenzani ashayibani nangayiphi relax so izwile answer Yeah. uzwa ngephimbo lendoda ukuthi sithi never bafethu mamela ne what I'm gonna say ne amachita no azoyiphila ngitsho mari mali seyila mfethu wena ungayenza mina nawe ungayiphika should nawe fana mina khuluma mara lo muntu sifuze imibuzo ne bese yasiphikisa yabona why utshelile ngalentwana Tariyana yabe ngikwaze kudala lentwana le podcast azongiphuzela okay mafethu barile imfana lo barile bantu barile sikhulumile ngomejola siya ku topic number 2 no sibuyela la kule mijola akayicedelele le question yakhe ne mara sinikeze i-chance siphendule okay wena naye angasambandulu and yazi offer like 10 million hayi mina ngiphendulile wena mina can see through your eyes unama mana nami ngathi can see through eyes unama mina ngeke nama ngeke unama na unama yabona inkindoda yabona mina wathi mina ebheka azongitshela nje yabo mawushaya ispan sakho yabo ujoma ngayithatha bheka azongitshela ujoma ngayithatha futhi nabo zokubamba awuthami imali ukuthi ithole kanjani iyafana ne bheka imali ukuthi ithole kanjani iyafana ne mara ngalo yakufana lokya phela uyacava ukuthi awuthi mayiqala ikubhendisa down ubudoda bakho buyakhumuka yeah like nawe ne dignity yakho nje uzongitshela nawe uyazinyanya self yeah angithola ufuna ukuhlala wazi ukuthi once wayenza something engaphathelani nema okay emhlabeni kunama emotions phela le emotions phela le uyabona uyokulimaza umqondo lifetime and uyaqala ukubreak uyabona ukuthi manje and uyabona ukuthi nawe uyeza wena why usuke wacabanga la shit wena sebakuzamile Illuminati yakhe kanti iza ngamadoda bafethu nibabheke nabo uncle amara bafethu mona say bafethu ne mina ngithi no a lot in this industry bafethu like mangiphuma mfethu ngizibona zonke mina ngifuna sikhulume ngenye la stream manje sesikhulumele ngomjolo kule industry leMzansi mawulahlile bazokuhlaba okay aziye ngelani understand mamela ne understand into uJezik nika ikhuluma athi no lana sinabo abo P Daddy abo Puff Daddy mara bababiza ama hot man that's true it's something I've experienced in life in yami like being approached by gents telling you ukuthi ntwana bheka me career yakho boy I can move it I can make things happen for you mara you mele senze so ngithola boy yeah like I've experienced such boy in my life boy like since mangiphuma so boy izinto zenzeka it's dark boy umnyama ngaphandle so asimfana akaye more asimpin chance wonke umuntu uzoba ne chance no like it's very dark boy now I want name drop the people go deep because like usakhuluma shalo like isitshele more we want to know more I'm like no boy obvious like yazi njani boy ne these people mabakubona uphusha boy abazohlangana nabo ama event so like if you go to my event athola ama influence they come to you boy they're like yeah mfethu do you know me actually yangazi mina I mean njengoba ungi-approach ngakhona yeah it's not the same this one is like mfethu mina ngubani bani and umuntu akhona mambhekile uthi enhle let's say you know this person udumile vele abantu bayamthanda mara mcabangile ngakhuluma into so actually ukuthi mantwana bheka mfethu me I can ngakenzela sona so wena mawayenza so like mama yenzani like be specific amshayise mfethu left mfethu this industry is dark boy mina like ngikhuluma iqiniso mfethu yazi njani lens boy makalala nawe thatha ama like wakho yo when he does it he takes your lugs sex is spiritual yeah ngithola makalala makushaya uthatha inhlanhla zakho vele uzoyithola into oyifunayo but usignile that's like signing a deal that's like signing a deal selling your soul basically yeah technically hayi mina ngi-independent ngibhaka ngingasibuza imali bethola so I'm so you posting on WhatsApp ukuthi you wanted to take a picture no young star comment what happened benva fuck I don't want to talk about that one asichinda kuya sisasenda angithi sibona abo Scots sibona abo Scots now silungisa industry I thought lento abo Scots it doesn't work in real life ngithola ngicabanga like ayikho lento maybe like
like he's going through something, but I also experienced it no young star, no, right? Yeah. This Saturday is on 6. Fair, I'm a cheetah kayang tava. I'm a cheetah kid like, yeah, bro, keep pushing what. I started tapping him. Uyale. Ang peg uyale. Nyamlanda. He's like, no, bro, wait for me. Think to kulma no ban. And all this time, nigga kulna lo muntoy. Nimbu's inside dog. No, okay. Can I interview you real quick? At no, think to kulma nai. Like, and you about that, bro, they're not even talking. We understand again, eh? Disclaimer. I'm a referee. But boy, my man, I'm still gonna show love to his music. Mariah dog is a fucked up person. That's why. In that way. Yeah, he's a fucked up person. Bese mncengisa la kujayiva nemaqedwe uzoyenza kanje ngoba sekabhiki. Angakhohle ukuthi estradini bekavulela abobani amagate. Masena khohla abafana bami ngoba ichance yini manje senzokhetha ukuyenza kanje. Nathi anisivuleleni indlela zibe simple. Kodwa mina abafethu ngifuna ubadlulisele message umuntu ozoyibuka le podcast. Disiye sifikile. Umuntu ozozama endleleni yethu uzonye. Uyamuzwa ngimphindele futhi. Awuphindele lapho. Wami endleleni nami mina ngiyakususa. Ufuna ngichere kabi. Mina boy, I'm gonna be honest, like the industry start, yeah, you know what can happen, no? Yeah. Ngenza example. Yeah. I'm making an example. Ask example in next. MTV base in Atlanta. Ngenza example. In Atlanta, no, it's on the podcast like Yashi, but it's not getting much views. It's not going anywhere. I'm not a sponsor. Yeah. So we're offering you to be part of Tina. So if I MTV base, like podcast talking a collab MTV, you make things happen. It's a sponsor. So nan. But bakutshela ukuthi ayendota mina ngishayise mfethu. Umuntu ozoyicala. That's how it is. So when yonke if kwenzakala into so like bakubona ukuthi kiswetho yonke Soweto wati bakuncanywa then kuze opportunity so ungayenza kanjani ungathekela kanjani? Like no kuza it's an example. Yeah. It's an example. Yeah. Yabona mfana like you your personality nje like konsoyembo mfethu. Yeah. Fika umuntu no and yazi umuntu mfethu agent unama connection a big. Afika athi nje apabheka ononswembo boy. Mara mina ngakufaka boy. You go far. Ngenza big. You international far. Kushayisa ama tour. Athanda yazi wena ngenzele guidance ukufuna just for a night. One will know about it. One round. Not even one round, just for a night. Yeah, mina ngamtshela ukuthi azini nenjami ne. Okay, mina ngamtshela ukuthi azini ne. Bheka uthami ne. Fuck you. Ngoba mina phela madoda ningakhohle ukuthi lobu celebrity lobu kudala bukhona kithi yabo. Dala umama mami nobaba bakhakhela phezulu yabo. Waye ezinye izinto ningamangali ukuthi wayenkhetha ukuthula ngilandele in. Thina kudala sikhona kule business yabo. Waye nganavalo lento lebe ngibalekela. Mara mina ngitshela ivare nje ampeka. Ne ungabuza iAzuma bani ubuza abo Gibson Kent abobani bani lama yabona uGibson Kent ke uyangazi. Kube no mfundi Vundla uyangazi uyangithola bheka mina ngidlala friendly mangizela ngizoshaya ispan sami yabo kuthi wena agent ufunana neziboni zami uzongithola uzomupha uzongithola mina ngilena le madoda uzongithola That I told you ngishila manje uzongithola bheka mina ngitshela imanga mntana kithi bheka mina ngitshela imanga bheka mina ngitshela imanga mntana kithi ngifuna ngitshela kababa mnazi uzomupha mina 99 bheka mina ngeke ungangidla sengifile mina ungangidla sengifile ngakuluma yezwa ngakuluma ama love bites baba ngakuluma ndlebe khala mlomo yonke into baba ncama nungibizela ama bounce ay50 maka maniceda ngami niyenza ukuthi ngiceda uyakuzwa ukuthi ngithi mina ngingifuni ukujonisela enye indoda mina ngibend over mina I'm a man enough mina mina wazongitshela awuthami ne mina wazongitshela yabona la Soweto kunabunsizo in amaka mina mfethu wazongitshela ngiphelele mina ngitsize phelela awuthami anangaphandle baba mina nginasikhathi sakho bafethu mina ngihlezi ngikherile everywhere I go ngiyakera should now so yazi ukuthi ngikherile yeah ngiyangithola I'm gangster na gents angeke ngizibize ukuthi angikho gangster mangiceda ngizopoziswa ile ntwana yabona nale ntwana lezi ezilambile lezi eziceda ukungena nazo lezi ngiyangithola nazi kudala sisibhekene dala sibabhuka ngiyangithola sibhizi ngama career wethu no sesivelile sifuna ukusebenzisa ama career wethu niyasenza usitshela ukuthi ngifuna ukushaya umuntu inkawuzi ngishaya outing enkawuzi agents wake up
Wake Up nimosha umzansi. Yeah, bamosha culture. Nimosha culture. And nenza nathi sabungena. And no ama-artist abhala upcoming azosaba nakhona ukuza emergency ngenxa ukuthini bazoshaya inkawu. Bazoshaya ngenkawu. Lena ngilekho grand. Manje ngicabanga ngale nto bani uPC or bani uPC lobe ngavele ku live akhala. I mean achieve ngibukela. I saw that boy. Angithi is Justin no PC. Yeah, akhala ukuthi ukhathele ukwenzela abantu ama dance challenge then bamshiye emuva. Nani. Mfana I'm telling you mfana umuntu abantu abanatanki boy. Yeah. Abantu abanayo. Well up. Umuntu No, uTariyane naye. Uyangibamba naye. Naye wangifonela wathi ngizwe ufana nalento. Ayafana bethu laba. Mina nginalanga lonke Thomo wena uzingeni uthule nje kanjani. Ngiyakuzwa wathi iphezwe ngazi. Nabo bayayuzana. Kanti bayangiyuza kanti ngiyuza bona. Siyayuzana. Kan sayuzana yini ende kamnandi akekho kolodo umuntu. Mara le yankolota le. If Listen ukuthi inotariyane. Otherwise mara yona ngifakile. Me and you boy we're gonna do a blind date. Thank you. Now wena Hayi notariyane. Tariyane. Utariyana ukelwa kusitheki bamkhipha. mina ngimkhulu nge. Lose. Phela utariyane ufuna laba bebhejeje ezifo. Thina basifuna ama flat stomach abantwana Normally I prefer chubby women and so. Mina mfethu mara ama silver stripes laba ngathi bagwaziwe. Hayi. Ngala abantu bagwaziwe. Bamsike ngamanye Ngela bokela abachabi wena. Hayi babanya joke nabo phela Bazothi body shaming. Hayi noma body shaming nami ngondile manje. No, abakazi nabo kuyafana man. Hayi man manune Babangafuni bayenge. Baba uzokutshela mana ama silver strip ngathi ugwaziwe. Azangithathini nini nathi waza mina ukutshela nami ngondile. Yeah, and wena uphelila wona. Mina phela uzokutshela relax uTariyane ngondile. Wena bononile. Wawa. Phela uTariyane uwile and sakawa ku street. Bekanenyuku. Iyamphela. Yo, it's horrible la. Yo, abare episode yo. Phela vanenza njani kuma chats? And ngibuyele ku freshman. Mntana shout out to you boy. Yeah, shout out to Anathesha abafethu. Anathesha. Mara ningaboza lapho ngigcoka khona impahla zedanko ngegama la. Phela yimi face la idanko. Manje sisengegama la. Adala man now. Now uyajobela. Ayenze untshela umuntu akapholi. Mina ngalimala mara lo uyajobela. Mara lesi skipper samadanko. Shout out to myself. Number 1 I saw it. Shout out to myself. Shout out to the Owens. I'm proud of you. Yeah, shout out bafethu. Gents advert isabuya sikaqedi. Khona fanele sikhulume ngamapiano. Yeah, I'm proud of you gents. Bafethu. Shout out to Lintoto. Shout out to everyone. People, people are pushing. So bafethu ngicela ukubuza something. Do you see any future in Hello. Do I see future in? Tariyane yimi ngibuza umbuzo dala nibuze mebuzo. Yonke is asking the question. Do you know Skichongo? Skichongo. Amara sasethi flipskhula. But me, I'm gonna be honest with you. I'm gonna be honest with you. Like my opinion is Skichongo. It's not gonna last. Yo! Yabona nina nabonakala nina nithi. Nanibuza. Ngibuze why? No. Wena Freedom Park. Ask me why. Angibuzi why next. Mara mela bende. Wena Freedom Park wena makhaya plus juice. Yabona ukuthi ama number plate okayichwa sasokubeka ngene SMS okufana. Hayi ukuthi moment. Asibele. Gentile isound elisha lama piano le. It's new. Marizo Shishihana. Wena why we so moy? No, I'm gonna be honest with you. Phela lento neshala amapithi shaya mangazesikela. No, mamela. Mina myself, yes, mamela iskito. I'm just being honest. I'm just stating facts. Iskito ngeke silasti. Why? Buze why? Nyeke kuye Montana, mamela. Nyeke kuye Montana. Nyeke uhambe eSentini. Like you can't go to a place where there's indawo yakho ni diverse udlala iskito bazokucosha. Esantini awuzongitshela la uthini back uthini bheka nawe uyazo ukuthi bheka uzongitshela uthi Santini so basically abantu Santini piano libuyapi asiqale piano ayifani piano libuya Soweto uthi isantini yasiqalela phansi izomna ngitshela ipiano likhishwa isidong angikutshela isitori sensama hayi ukuthi ngiyabaleka ini iya change beat izole beat le nebass yakho nasi lizolenza izolo umuntu athi izwa angimuza ngeke ngimuza so athi isigidongo athi sizokho asidlali la kunabantu abanemali that's true even no besides abantu abanemali la ku divest corner civilized la abantu mfithinye kudlale
I'm gonna be honest with you. My opinion. I'm just being honest myself, but it's not something is last. I see don't everywhere. Nyang keep telling you this kitong. I never dog. I never. Okay. Dog, you have any commercial like about Tyler ICU, those type of sounds. That's what people love. So anything on the sound the 3-step. 3-step king, you know. Another 3-step. Mina ngaphenduli maka ana siyachange lentwana ezibonakala ukuthi winning and abantwana neyinto what I'm gonna say Limpopo is also a new sound, right? Yeah. Yakublow sound. No sound. Okay, mina nayo leyase Limpopo yamagoni la ijozi. Oza ngitshela iskitongo. Sishayela malaphosa mamela mina umfana semayini asongukutshela mntana kethi ukhuluma nami ke manje. Yabona iskitongo bafana. Yo buza uJoe. Sithole lapho ngo past 13. Khona lapha eMinki. Minki exactly. Beka ngithi eMinki la public eMinki. Ubuza uKabelo. Let me tell you something. Ask Kabelo about Minki when Yonke is in the building. Thatha my chance. Exactly. Thatha my chance. Did you what he said? No, No, it's so wethu iranda Top Dogs in. Oza ngitshela mina kunezinye incula nazo bathi khatha. Mina ipiano lami lenza amasemba. Isigitongo sami senza amasemba. Khatha. Leyazi lentona lesazilambile zihlula wonke umuntu ngesithi ima kancane awuthamba isound yonke into everything ikuze sowethu la isowethu su number 1 and then le sound le angeke isheshe iphele bheka mamela ukhuluma ngale ngoma lesi sidlala bobani okay I have a question no me ask that question let's look at producer with Skidongo. Who do you know? No basesikolweni bayithi grade 10 grade 11 baba ngento lebazala nayo no name one artist. One. So what's yonke? No, it's what you said to me. Let's get on. Yeah, asingicalele phansi. Asingukenzela ifavor ne? Yeah. Ne? Kuno Liquachi. Okay, relax. Liquachi ushaye Casablanca tsothi kayikhaba enesigidongo. Is song of the year. Befuna ngigibelile last week. Angikutshela istory sensanga. Mame. Who's that guys? No, wathi ngikutshela ngabogobela. Ipiano libuya like us. Mina mamela mina why ngitshela ukuthi 2 decades mina nontanga sayicava dala sikhona emhlabeni why nina ama 2000 sikwazi ukuntrap and pass simple mara piano likuzwa la no selchange isigidongo mamela after June uzongitshela ukuthi seliphumile na no bebazwisa lona unyaka usaqala mina ngiphikisa next emergency mara South Africa you didn't answer my question like I asked you a question okay. Mama can I say something akangimbuze I question akangiphendule ngithe which producers or famous bacaviwa abantu ababhaya besigidongo okay do therapy you can't say mdu's everywhere bro mamela uhlala endiplo umuntu asimuntu esingambala umuntu like uthaba famous umuntu versatile uthaba famous ngifuna ukubiza no mithi umuntu oshaya isigidongo like people like Eshinking is my boy ubomza yena wenzani I can't mention now like he's okay Top Dogs again let's say nekhatha okay let's talk about people like Eshinking I don't want to him artist lesigidongo Kolom give him artist lesigidongo angutshela mama him artist lesigidongo I can't do that ngizothi ngitshela isigidongo is the way my chance Top Dogs Top Dogs ngiyanifatela ngesigidongo iminki yonke imamela isigidongo noKabelo uzokutshela nase extreme angikhulumi ke SNK bakugwazele SNK egate. Okay, let me name drop, but I'm not saying anything better about that. Yeah. But first of all, shout out to Farafiga, Hot Fuzz, Ndibodi, Sibo abantu besigidongo yabo. Bahlala ba? Awazi, those yibo abantu kahle bayiphethe la. Abo Farafiga, abo Hot Fuzz. Angisicaphi. Mamela, Neros Chance boy, I respect them, but I'm being honest ngendaba yesigidongo. Not them mina ngibabani. But I'm just saying, look at abantu abaphethe isigidongo. Abantu bashaya isigidongo ngeke umbona adlala eCotton Fest esingeke udlale mfethu you won't play isigidongo eCotton Fest dogs ebora abantu okay sharp ke ku T-Men bazobe bakhona T-Men could fill up ngithi T-Men estradini kunetafula le 20 stain yabona mina ngizokushayela evari ne bazokutshela awukaka believe usazo believe iculture i-change mamela ibase esigidongo mamela okay what happened to Mozambique usakhona le yabo Zen10 remember that one what happened to that sound last time neviki ngikhala ngale yini le mina ngikhala ngegqomu mina ngikhala ngegqomu igqomu lidume 2 weeks ngangena ipiano hayi igqomu sasekhona eDurban mamela ku Joseph M igqomu Joseph M igqomu hayi
I mean, what I'm saying, piano is the future. Piano on its own. Piano no commercial, obviously. TikTok sounds. Skidongo. What the hell? TikTok sounds. No one has a TikTok. Like those are commercial. The piano on its own is the future. It's a funny this guy is amazing. Okay, my face. I'm not. I love it myself, but I'm just the yabona i-cherries buye emakhaya ne ne-cherries zalelwa le juice ne ngathi ngiliyashaya drop le ngiyashaya drop guys yabona i-drop bafethu unihloniphe chance lo yabona mina ngizongitshayela ivaka manje bese ngiyanifundisa yabo yabona uma ufika lapha uzothola abomama lapha bathi uphethwe yini uthi akuyaluma bathi kuphi bathi phambili bathi khipha and uthi abheka lo muntu ulingana nomama wakho ulingana ne-cherry yakho ufuna kumkhiphela iphasela leyaluma. My question is like how does it work? Like ngicela ukuphendula le drop le drop ngisaqeda ngale drop bheka mabakubuza labo mama bathi bowenzani hayibo laba base clinic laba bazokunceda bathi bowenzani and lo muntu ulingana nomama wakho uzothi bowenzani uyazi ukuthi wena bowenzani ufuna ukuthi umphendule azokunceda utshela mama bengevisa kusathi manje ina many days ikuluma lento 3 days athi yo unesibindi ungalala ikuluma kanje la yini uyangithola lapho sey affectile ke lapho so uchama kabuhlungu sekuneshashaza lapho ke baphuzisa ama antibiotics after lapho bakushaya injection yasendulo phela thina ama outer sijwayela ngokushaya injection endulo ufuna ungaqinisa isibuni should crucial futhi nomcondo mfana bani vele ishaya ithatha umcondo uphelile ngelithi ko uphelile yo yabona after lapho mfana uzoyihlonipha intombazana yabona i-drop lizokufundisa intombazana STI izokufundisa intombazana ningakhohlwa STI manje izokufundisa intombazana so my part up teach you learn your lesson ukuthi milling Spanish akudlalwa friendly noma bathi muhle kanjani akabhalwanga la ngaphansi ukuthi kwenzeka so ngaba muhle makalanga phansi obhalwanga sabathe interano ngathi hlezi imphethe mfana wena usenayo iphathisa cherry wena sophila uchela kuzo mgaye drop is amazing yo kaba kuphethe cherry yakhe yo kaba kuphethe cherry yena uphila nayo la chance mina zonale namanje imphethe yazi khuluma iqiniso sekazojwayela nama I've never seen nama you know why yazi hlezi guys bafethu nina kudala ngama captain 11 nina aliphatha 11 I'm gonna be honest but amanzi akhelo kwenye impompi Jake said watching abana impompi ekitchen bafethu Jake said watching phela lento le amachita bukele radios bafethu ungabheka ugelo omuhle onamathanga amhlophe cansi clean these girls boy bancolile yabagela abancane amachita nemali yakula no mfethu uzoyithola kanjani ulala nayo nenyama yakukula so maporese yakula hayi wena nama ama-placer athi ama-placer laba abanjani ilaba abafika lapha enjalosi bathenga utshwala be-60,000 nawo mangala ukuthi ubani lo ngathenga utshwala be-60,000 ngeMonday empaka hayi wena understand labo ke wazi ukuthi inyoka isemoyeni understand emara ithinga expose baba sikhuluma ukuthi utshula bobani phela la ulana la namulana kunomuntu ongigadile ngaphandle ngitshela doesn't work the way that yabona umuntu maspenda 60,000 enkwareni just know there's something big there's something he's doing like it's dangerous. It's not something we can talk about. But my money laundering type shit. Yeah. Hayi. Sebulawa, right? Hayi. Lamabhodlela ayabuyiselwa. Exactly. If I ivula ngibhodlela, I don't have to pay for it. Bayabuyisela mara mina ngiyakhala ngale impahla zabo. Yabona laba ama 60. Yes. Le impahla zabo abasigcoka ebusuku lezi ama label atwayo. Phela mina impho ngiyabonakala edipini sakubona. And why most of them ubona spend 50,000 enkwareni mara hlale roomini. Okay thina basibuya around ini mara change yabo mara change ihamba nekhebere nabo bayazi ukuthi ali ze change mara
But it's like that. If I didn't open a bottle, I don't have to pay for it. Yeah, I should sell up for display. Now, khona ngizwile bathi ayiseko iphone call pen. Just of it tonight, we should do that. Nizwile indaba yaseChina. Whoa guys, nizwile indaba yaseChina. Le ndaba yaseChina ukuthi yonke into ibuye eChina. So ayikho fake kahle kahle. Now we China. Hayi mina ngizalelwe ebhaka baba, put mother and father Sowetan mina. Angibona baba kunalanga lonke mina. Bheka. 6:05 so kusele 5 minutes bafethu ne 5 minutes mawuzokutshela nami umkhama mongiphethe man. Okay mama uzobheka uzongitshela bese ilanga lonke singabuza abanye ama question bheka azongitshela ubani ufuna ukuvaya. Okay sizokhuluma so izwe kune question very important engifuna ukuyibuza as content creators sizonke kanje. Do you see any future in content creation? Blind. Let's talk about that. Blind. Inform the kids. Let me tell you my opinion. Yeah, say one. In fact, too, bangga abantu babukele DStv, no. Zero. Less. Mchaka, the future is TikTok, it's YouTube, it's Instagram, so all these social media platforms, boy. The content creators, no, they're the actual celebrities now. It's a generation, ang abantu base generation, no. Yeah. It's when I started watch DStv. DStv got 3 years. It's game over, boy. Boy, I'm telling you, boy, people are here now. Wi-Fi is cheap now. Boy, then I want to make content creation. No, they're the celebrities for now. I'm a celebrities. They're the future celebrities. Yeah. Laba bala manje. Yeah, but no. Yeah. Yabona njengathi esiphethelo iSoweto right now chance ne. Yithi ama celebrity. Mina ngibona naseKaslam. Yabona eKaslam ne. Okay, le chire zaseKaslam ne. Zithi hayi umngane wami emsebenzini ungipostile. Why wena ungangiposti? Uyangibamba. Chuthi vele ngiyabela. Yazi njani lezi. Mara nekwali likhona. Yeah, you right very well. Yazi njani mina ngicela ukubuza wena. Wena injani ikwali kini endlini? Since so trend. Kulama cousin wakho nalabo ophuma nabo ekukwini one. Bana mina online support ngiyithola endlini. Wait. Blind. Support, I do get a lot of support, but I'm saying what I'm trying to say is support. Uyithola fair umuntu ongacaba ukujwayela okhule nawe uwazi umpunga amfethu le wena nginivundule kude kanje yeah ungathi singabo mavondluka ubele asisingabo mavondluka sesavondluka tariyani ngathi imali yakho ugcina yahlupha ala lo mfeka nemali lokho I blow it in la kana let's talk about indaba yakho boy ngingabathini nemali lo muntu beka uzongitshela awuzongitshela nivala ayabona nani bona ndokhiphe lo omise Durban beka kuDurban July kahle kakubekela ngala kahle bayohlala etendeni la le Afrotainment leli if you coin boy by Hennes suppose 4 ne okay yeah uzwile ngami la sekhulumile bafethu ngicela ukuthi so yeah besa khona future guys uJomazo ayathulile uyabona kunama big guns so control the future of content creation uyabona wena like sifuna ukuzwa sizwe from where awusabantu ukokwenta sowuhlele awuthami kuhleza abantu ababig la kakhulu mfethu siya busy in business ba so manje okay mina ngicela ukubuyela yeah i-future content agents ize ngathi ne ezize ngathi kanje ne bafethu ne yithi funde sikwazi ukuyimaintain sikwazi ukuyinfluencer sikwazi nokuyimarket into ethini esintwe ngayo njengama content creator agents ne sine marketing yethu and sine age group yethu yabo bona into ebahluphayo ukuthi abana age group yabo ye-marketing yabo angithola why ba busy baba nekwali nathi I'm telling you lie akangizwanga umntana okhuluma isilungu no ngizwile yabo Jomo izwa mamelana yabona ama content creator njengami kanje noku maintain ukwazi ukuthi always on point uyangithola always ukuthi mawuhlangana nabantu ufuna ukwazi ukuba smile ushuthe nabo uyangithola mina ngikhona uke emolini noma mami angikhona ukaba nabantu emolini ayida ukuthi ngiyophelele emakuleni ngenxa ukuthi hey the way ngifamous ngakhona uyangithola maka ufuna ukuzama ukuthi every time uba nesmile awubi neattitude ngenxa ukuthi abanye abantu ne into abayifunayo and wena ungabagayi yona izomamela yabona umuntu bangakukwatisa Jomo ne eza make sure ukuthi uyabaleka uyavaya njengami no khona isister engilithuke fucked up and ngiyaxolisa ulithukeleni hayi ngiyaxolisa ngifuna ukulitshela ngiyaxolisa okay uyenzeni akancincanga next mara yena ngiyaxolisa ngicela ngixolele ngokuthi nami ngumuntu unama feelings yabo nami ngumuntu nginama feelings yabo awungishuthi ngefone engalunywa ngemuva 10 ukukhuphuka ungangilethela ama Samsung into nje bengixolisa okay Jomo wena do you see any future in content creation yeah ikhona njalo
mina felo ngokwami mina I was thinking ngaza phambili ngakhoza mic mina pram bengicabanga yabo Feli ukuthi mangayithola imali mina pram ngizovula isikole sayo lento le yabo kube khona abantu engibafundisa la khona abantu engibakhulisa for nutrition content and everything yabo so mangivula isikole soba international leso sikole leso sokwazi ukuthi umuntu ophesheya ukubukuphi akwazi ukuzofunda la but kuzobe kune fee yakhona la akekho umuntu ozobe efunda mahhala kodwa ke lo muntu loyo ozobe ekhona ngeke ukuthi ngizongena nomba kuzongena umuntu mhlawumbe ozobe seqalile i-content or mhlawumbe usuku 36,000 or followers ngeke ngisuke ngifane nomba lapho kuleso sikole hayi mina ngicela ukuba i-principal yo kwahlanya kwasana cabanga hlanya principal ngoba behave cabanga une-principal enganceni one behave yekani hayi yekani anginandaba mina yazama mina ukutshela ivaki njami ne yabona la emhlabeni njami ne azizelanga ukuzoncenga umuntu waye ngithi awusabahle uhele ngithola asikfosti ngithola yabona uma wenza into oyithandayo uzovela wenze so awusabahle and you know what's funny bafethu ukuthi you know what mfana ngifuna ukuphuma ngishaya 698 ngicela ukuthi ucime kancane mfana ngifuna ukukhamba in life there you know what they say release njalo zoba grand just release boy release anohleli so cabanga angeke yo i-trending yakhona mara tonight bafethu you know what's nice yeah noma Tariana mfethu uzongitshela ne ngiyacela njengomngane wami yabo ngiyacela mntana kithi ne akune tea time okay uzoyethoilet ngiyacela ngizoze okay ngokugcina I think share statement bese uyethoilet bese ngizobuyisa ngiyabona ngifuna ukubona ukuthi bazokwazi wathi mina ngikushela Tariana ne wayengikhuluma so on ngifuna ukubona ukuthi bazo-edit phela lezi zinto esisikhulumile zibhala funa ba-edit nabo babe ne-job nathi siyenzile ayesikhulume waye njengama-radio uyangithola ngoba nale yakuqala edithwanga and uthi edit mara sikhatha amagama lo editing no akumele sikhatha no wazongitshela amanye amagama funeka wazongitshela nje ukuthi ibambeke ibe yinhle hayi njengoba siyethuna so Tariana hayi ibe raw boy kumele ibe raw le podcast wazongitshela hayi so hayi nyaka le podcast mara emplada madoda phela Tuesday fandak okay izona bafethu kwenzakalani ne into emnandile period into emnandile ukuthi yonke le shoot le yazi into emnandile ukuthi le shoot esishavandaga ayiplanwanga the way si-united ngakhona zabantu abaselokishini and abantu abayi-understandi lapho ukuthi i-unity makes wealth kahle kumele ngizoshutha umkhozi ngafonela umkhozi afonela umkhozi so mazi isikane si-united siyabuilda I told him to bring you ngithi aliyangishaya la ilethe wena wawuthanda ukufuna ukuthatha ama-big guns fethu simbize sonke mfethu yayibona simbize sonke naye wathuka ukuthi ama-big guns akhona sizoyenzana la gents Tariana manje uthi uyivala kanjani phela mina ngakuvalela yona phela nginavalo wonke umuntu ayisa ku-ad manje mina ngibonisa abantu ukuthi vele am-business okay ma-gents mina am-business I'm a moving business yabona mina ngishaya ama-promo video bafethu ngi-MC ngiyacula alisabahlelo lona lihlohele noma ningazibhukhanga maka 16 June i-birthday yami lapha eDora Zone 1 ne so bafethu 16 June futhi nizale ngapartide mesona yabona that's why nenkani the youth theatre machine of Soweto is here is yonke hello so bafethu thanks for watching Conversation with Tariana bengiphethe uJomo bengiphethe so labantu laba bonke engibalethela lo muntu lo bashayile ligwabo ba test